Abanye abaholi be-ANC okubalwa kubo nomgcini mafa waleli qembu kuzwelonke umnumzana uPaul Mashatile sebeqalile ukuzwakalisa imbono yabo ngodaba lobuholi beqembu. Bathi beseka umnumzana uCyril Ramaphosa ukuba abuyele kulesikhundla sokuhola iqembu. Bakusho lokhu nje asikakavulwa isigcawu sokuphakamisa amagama abazokungenela umbango wezikhundla. I-ANC KwaZulu Natal seyixwayisile abaholi ngokuthi lokhu abakwenzayo angeke kulisize iqembu. Into esibona ukuthi thina iyaphuthuma njengamanje akona ukuthi ubani ozohola i-ANC ukuthi i-ANC yakwazi yini ukwenza isiqiniseko sokuthi izinto ezidingwa abantu ziyenzeka. Ntuli uthi leli qembu kumele libathathele izinyathelo ezinqala labo abasebenzisa imali ngaphakathi ukuba bathenge amavoti okungena esikhundleni. Odabeni oluthinta izinqunquthela, ubuholi besifundazwe buthi zizokuphothula zonke izinqunquthela zesifunda eziyisithupha ezisele ukuba zikhethe ubuholi ngo-April. Kusenjalo, inqunquthela yokukhetha ke ubuholi besifundazwe kulindeleke ukuba isingathwe ngoNtulikazi. NginguSimphiwe Makhanya kwezindaba ze-SABC ngiseThekwini.